Aibo weba fwetu itrip yami iphuma namagwebu ngeni ngososhuna ingane ziyakhala kwena siyathula kushuthi njengedemu kushuthi njengengcenye ushaya iquarantine kwidleke bengisacela ndede idayimani lona eliphethe indebe intombi zingitoka ngedata obheke kahle bathini Sandiso Akugrand yami. Amoja Sandiso bese sihlale phansi sihlala amakhaya. Yazini bese ngisho ukuthi imali anginayo. awukahle wena umfana kangaka ngiyengami na imali Ayikho. Manje ngifuna sibe sinangana nawe bese sihlale phansi sihlala amakhaya. Zibe iphume manje, zibe iphume manje. Sheila wathi cheese boy unayo imali onekulathi eminyaka Hayi bafethu. Akukwazi ukuthi mina ngakhipha u350 lo mjita akhipha u10 rand. Relax amshana, selodlala ngamancunuzi kancane kancane. Khalele udlana ngale futhi. Hayi bafethu, ngiyarobha ngiyahamba futhi ngiyotshela itime manje ukuthi ninarobha nithatha imali yami yonke ngiyobona ngiyabuya manje nithatha imali yami. Hayi ngihamba ulibiza itime imali yami. Komba bani ntwana unesipha. Fethu komba wayisosha cabanga Sosha. fethu Run. Shosho uhamba kanjani malume? Angigrand vethu Sandiso indaba vethu ubhekephi Sure mfethu ngisaphuthuma la eFNB. Ngizokuthiwa kuno Chris Brown lapha manje ngifuna ukumbona. yebo Sandiso Chris Brown vethu me lapha izolo kumhla ka14 not 15 akekho namhlanje kanti wena indaba unihlala nguphi umhlaba Hayi mfethu, kanti ade khona izolo. Ngitshe ukuthi ebekhona namhlanje mina yazi. hawu wena Sandiso wena Mfethu, aphoxeka bese ngigezile bese ngigezela imahala. Mfethu, ngiyazi ngiwancuna kanjani amanzi. awugezile nje Sandiso vethu uqambelana namanga uyobona uChris Brown ungagezile Kodwa mfethu nawe uyabona ukuthi ngigrand. Mangingavala ijezi ngaqonda ukuthi kodwa khona ama6 pack angazovela yabo lonto. Sandiso phindela kini yodla imovite ayikho lento akho Chris Brown uzombona la Chris Brown mezolo lapha angazi wena ngomhla 15 hayi wena hayi hey usakhona Hayi sangisayi khona mfethu, hayi ngisayibhela umngane wami lapha uMabizo mfethu. hayi right Show. la inkasi hlana abantu ngathi abasili la emakhanda ezwe kahle kuthi ufika ngomhla 14 neniwa ngomhla 15 hayi boSandiso mele beyetela oswiri mama ngihamba ngesilwane vele ngighosti bangibiza ngomdef ntombi yami imnyama imoto yami imnyama yonke into imnyama nekhala sebank thatha ifoni yami ubheka ikhologo ufica imiss call ye-office lasebenza Bafethu ngisanitshela namanje. uRonaldo blind kunoMessi ngitshela. ayikho lento ayishoyo mfethu uma sunama-out amaningi kunoRonaldo uthemba kanjani naye
noRonaldo unamagoli awu-900 something ufuna ukuthini? Ngibukani wena? Wenza kahle uthule ngoba vele nebhola ulazi. Futhi CR7 wazi ukore ngisho nangesiqhosha cabanga ikhanda phezulu kamjini kodwa uMessi akakwazi ukwenza yonke Ngeke ngakubuza nje ubusolokhu ngitshela. naphethe ukuthi ngifuna uvume ukuthi ibhola ngilazi kakhulu ngawo vuma still uthi uvume vuma Ayikho imali ngivume la ibhola ngiyalazi futhi ngadlala mina ngikazi ngadlala. hawu ngathi wayinkomo kanje usayintwana futhi mina ngazi ngizwe kuthiwa wena mnandi ngidisc bethi silima kakhulu CR7 and futhi umdlalo wangempela mfethu wena nje mfethu wena mfethu Kodwa noMessi goat bolo. Ngiyakwazi lokho. Yaphotheka ubheka umalume lezathi. Sithini isitori sakho bese December manje senzithi right mina bese nawe yazi it's all over bafuna sonke sibancane yazi neplan nje yami konke ngifuna siyishaye siplan so2 kodwa uqhamuka siyibhombi yayizwa leyo nto Mfethu, wena ufuna ubhede la ufaka olova bethu kuzinto abangahlangana singafiki golo olova abafuni ikhipha imali. Sangitheni sodwa nje yami. ngiyazi mina ngisini yabo ngoba kade ubheka nje bese loshloke bese ngiyazi ngizothini wena ngithembe wena nje yami labo abanye odapo bese ofa bonke labo khohle ayibona wena bese yazini manje ngifuna into yaphambili bese uDecember manje bese 25 isekhonini yazini uzala azini nje yami la sente yodwa ngifuna lokho isimosha isikhathi uzokhipha u450 ngikhipha u450 sithenga iHennis ngale esalayo amasayida straight sithenga amasayida sibheke beach face lento ade ngifuna ukuyisho mina bethu ngiyathemba uyangizwa yabo MK bethu ngikhuluma indaba bethu yo450 bethu hey. Nabethu ngizwakele ngophon wami bethu 19 nanga yami. Hayibo iqatha yini ephethe manje mfethu kaka uphethe kaka Mfethu, ubuze 50 rand ngekaka bethu imali lena. Ngiphuma amasava now so idoda uthi ngiyaphuma. Ngaphuma ngigenda mfethu. yazini ngitshazwa khona umuntu esile nomuntu osile ngiyabona ukuthi awusile nale mali yakho yazini hamba uthamba kini ngiyazi khona iphethe babakho usebenza le emakakeni hamba igumbele uyincwabe mfethu angisekho wena mina wesilima somfana ukuthi ngamiyala futhi Hayi MK, ungathi phela ithama lisebenza emakakeni mfethu. Uzosixabana. ayisala Abejoyela nawe Oswiri mama ngihamba ngesilwane vele ngighosti bangibiza ngomdef ntombi yami imnyama imota yami imnyama yonke into